Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Asibingelele bangcwele egameni lika Jesu. Sibingelele egameni lika Jesu Kristu wase Nazareth, the Son of the living God. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Angazi ukuthi ubabingelela kanjani abasha sebekulesimo noma welcome kanjani abantu asebekulesimo, kodwa siyafisa nje ukuthi on behalf of myself noma Mphili ne-team yonke yakabizweni sizwelele nisekhaya. Don't feel at home, asibeke sekhaya. Sinento ke sisho bazalwane ukuthi ungakhathazeki ngalutho. When you are in the presence of the Lord, awudingi ukukhathazeka ngalutho ngoba sikuNkulunkulu obukhoni bakhe is able. Ungavumeli isimo sakho sikwenze ukuthi ungeze ukuthi uNkulunkulu yini la afuna ukuyenza ngempilo yakho kusukela namhlanje going forward. Hallelujah. Amen. So asibeni sekhaya bafowethu, asibeni kwi-presence kaNkulunkulu. Kwi-presence kaNkulunkulu bazalwane, everything is possible. Akukho okungahlulayo kuNkulunkulu wethu. Nalesimo wena othi njengoba usibheka namhlanje kuseni uthi angazi ukuthi ngizodlula kanjani, and mhlambe ezinye zalezi zimo usuze wafika entweni ethi angisafuni nokumtshela uNkulunkulu bakithi ngabe ngidlala ngengane kaMaria nami ayikho into engenziwa ngalesi simo, but ngiyafisa ukuqiniseka ekuseni ukuthi uze uNkulunkulu obukhoni bakhe is able, his character itself is able bazalwane. So ungavumi ukuba spectator, ungavumi. Makuthi lala phansi, makuthi khumula inwele lezi sifaka sikhumula uzibeke lapha ya ulale phansi. Mawufuna ukukhumula icathu ukukhumula, be in the present, be in this moment. Hallelujah. Ukuze sifike kulento ethi bazalwane ebukhoneni bakhe siyazikhohlwa thina. Asizilibaleni ukhali izisuku makeup angifika ngingaka, kodwa ngoba sengisemkhoneni bakhe yebo ngisuke ngimuhle kamakhaya, kodwa sengikwi-presence kaNkulunkulu ibiyini makeup isengaphinde ngigcobe bazalwane nakusasa mengabe ngiyafuna ukugcoba. Hallelujah. So asibeni sekhaya ke bazalwane, sibuka uNkulunkulu, sivule inhliziyo zethu ukuze uNkulunkulu asebenze enze lokho kungenziwa uye kuphela empilweni zethu. Hallelujah. So on behalf of myself and uMamphili ne-team yonke bese ngiyafisa bazalwane ukuthi uMamphili esazosenzela i-purpose yalolu suku, ngifisa ukuthi sixolisele abanye bethu usathanda akafunde nale nkonzo liyenzeka. Pastor, ayinathiwa khona ama-conference alwiswayo bakuzini esiswa. Masingashonelwanga sonke ethimini khona kuzomane kulale wonke umuntu esibhedlela, abanye bavuke esibhedlela beze kwi-conference. Mangenjalo abathandiweyo bethu bazothuthelana esibhedlela. Usathana usuke efuna ukwenza sure ukuthi le uNkulunkulu asuke efuna ukuyenza ngempilo zethu ngaleli langa ayenzeki.
Hayi ushwebile bazalwane. Ushwebile. uJesu namhlanje. uJesu namhlanje. So ngalawo mazwi bazalwane ngiyafisa ukuxolisela ama-members e-team angekho namhlanje. Anathi ngomoya ayasikhulekela la ekhona kodwa kunezimo ezingaphoqile ukuthi abazokwazi ukuba phakathi kwethu namhlanje. Bathe sinitshele ukuthi banithanda kakhulu. They are so disappointed ukuthi bangakwazi ukunibona umpostoli nomfundisi. Bafuthu ngicela sishayele umpostoli uzwile nomfundisi ucela izandla. Isikhathi samabahamba nathi. Aweshiphi lo yabona bekile. Akaweshi. Wangilahla phansi. Uqala nokuya nje. Ngithi ngozivakashela. Odade boka bishop wethu, our in-house bishop, uBishop Mjela. Amen. Hallelujah. Sibashayele izandla. Naye uqolisile niyazi ukuthi uhlale khona kanye nathi kule nkonzo kodwa uthe ucela simxolisele kulana kufanele uNkulunkulu amthume khona yosebenza khona. Sase sithi singabi nomona bafowethu asimyekeni ahambe ayokwenza umsebenzi kaNkulunkulu kwezinye indawo. Hallelujah. Can we clap hands for Jesus this morning? Okay, simeleze manje ishayela mina noma mphini. Ngicela sishaye inkosi yamakhosi. Okay, I will hand over to Mampili Kasenzele the purpose of this day. Which kungani sihlangene namhlanje. Thank you so much bazalwane, siyathanda kakhulu. Ayibonge Nkosi yaphezulu. Amen.